Nina benkashala kamenzi yaphuza umlaza ngemeva ngiyakhuleka kunini igama uxolani upastor weningi ngibuya ngokuyithoba inganza kwethu uNkulunkulu esanilondile engathi ke angaqhubeka uNkulunkulu evula amasango empumelelo ehlise ibusiso kunina nonke enithatha ithuba nethuba nibukela ama video nisibuze futhi kodwa ke ngizondlulisa futhi ukuxolisa kuze kube sekugcineni ukuthi siyazi ukuthi niyabuza asikwazi ukuya ngesikhathi bakwethu sinohambo esibhizi ngale sizoliphothula maduzane mase liphothulile uhambo lolu sizokwazi ukuthi sibuye kunina sigxile kunina sikhulume nani kanza kwethu kodwa ke sikukhuthaze ukuthi nimani imibono niqhubeke niveze imibono manje imibuzo niqhubeke nilethe imibuzo sokwazi ukuthi masithola isikhathi sibuye simphendule kanti ke la asibonge bonke abantu ababukelayo abantu abasubscribeayo abantu abalikeayo niqhubeke nilike inganza kwethu niqhubeke nisubscribe futhi nibatshele nabanye babuye besubscribe sibe ngumndeni omkhulu kakhulu ngelinye ilanga bakwethu sokwazi sihlangane mina ngikusho la ukuthi silethe nje amaphupho amabili amathathu la engifuna sikhulume ngawo abantu ababuzile kunomuntu la obuzile umbukeli wethu obuzela ukuthi uphuphe la engathi uyasebenza kodwa ugqoke impahla ezindala impahla ezingcolile esebenza enjalo futhi bekunezimoto ebeyibhakile ezimhlophe la esebenzela khona uthi kodwa ke ngemva kokuthi esebenzile bese kufika abanganike bakhe babuya bamthatha kwayothenga utshwala ngakusasa basebehlangana futhi endaweni yokuthenga noma esitolo ukuze beyochitha ibabalazi kodwa babe sebephuza iziphuzo noma ke iphuzo lezi ehlohloselayo ama drink yena ubephuza amanzi pure water ngebhodlela le drink impahla beyigqokile bekulezi ezindala futhi ezingcolile uthi futhi emva koloko babe sebemupha imali ukhazini wakhe sihlaziyeke kuphupho lakhe kokuqala sizokubalula ngephupho lakhe uthi umuphupha ugqoka impahla ezindala noma ezingcolile kuyaba uphawu lusho impumelelo kwezezimali noma kwezomnotho ukuthi izinto zahle ke zihambe kahle kanti futhi lona lephupho the very same dream ingasho ukuthi lo muntu lo usengcupheni yokuthi angahlala icilele phansi isithunzi sakhe ngenxa yokufuna imali noma ngenxa yokuthanda imali noma ngenxa yemizamo ethile yokuthola imali agcine selahlekelwa isithunzi noma kusho ukuthi kunesimo esibi sokuhlambalazeka noma sehlazo esingamthela noma indlela abantu abazombuka ngayo ingamenza ukuthi abantu bamexwaye esikhathini esizayo kanti la siphinde sikusho ukuthi la okunye umuphupha kubona lezi imoto ezimhlophe eziningi kungaba uphawu lwenhlanhla yes siyavuma kanti futhi abanye bathi imoto ziba uphawu lwesifo kodwa la asikhulume ngonhlanhla ukuthi imoto lezi zingaba uphawu olushoke la inhlanhla masikhuluma ngenhlanhla siphinde sisho ukuthi futhi kungaba ngasho ukuthi lo muntu akanayo inqubekela phambili nokuba amathuba ekhona empilweni uma kulezi imoto lezi uzibona sipakile futhi kungasho ukuthi akawasebenzisa amathuba amvelelayo futhi leli phupho lingasho ukungawasebenzisi amathuba anawo njengamanje empilweni uma ukuthi uyazibona lezi moto zipakile kanti futhi sizokubalula kulo very same dream ukuthi uma uphupha la uphuza utshwala uphawu luhle olusho isikhathi senjabulo noma isikhathi sentokozo uma ukuthi lo butshwala uphuza endaweni enomcimbi la kugujwa khona umcimbi othile uma ukuthi sikhuluma ngotshwala besilungu la kanti futhi uma ukuthi uyaphuza la uyadakwa kusho ukuthi lo muntu lo uzobhekana nenkinga noma ubhekene nezinkinga ezimhlulayo noma ke uyangcoliswa lo ngokomoya spiritually you are being contaminated yabona uma ukuthi ubephuza kungenamcimbi nje yabo kanti futhi ukuthi uma uphuza utshwala uthengelwa ngabantu bekuhlohla utshwala kusho ukuthi kune influence a bad influence njengamanje lo muntu ayithola noma azoyithola very soon kubantu ongenzeka abantu asondelene nabo noma abantu abaziyo influence wrong ezomfaka einkingeni noma engenza ukuthi abhekane nenkinga sakhe emsebenzini noma abhekane nenkinga la khona noma into enazenza njengamanje kanti la uma uphupha ke usuphuza amanzi ahlanzekile ngayo le ngilazi leyo uphawu noma ngayo lelo ibhodlela leli liclean uphawu luhlo lusho inhlanhla noma futhi olusho ukuthi izinto zalo umuntu loyo ziyakhanya noma zizokhanya noma kuzokuba nenhlanhla vele so noma umuntu obehlanzwa remember ubengcoliswa ngokomoya ephuza utshwala then now usephuza amanzi esekusho ukuhlanzwa ipurity purification cleansing of some sort
eyenzakalayo lapha empilweni yakhe. Kanti la uma uphupha la sebekuphaka imali, uthi sekuphupha ke sebemuphakela imali umzala wakhe. Lolu uphawu olungasho futhi inhlanhla uma kule mali le imhlophe futhi uma imnyama le mali ingasho futhi ibhadi nokuvalwa inhlanhla ethinta imali nempumelelo kuye lo muntu loyo. Kanti futhi uma uphupha umuntu ekupha imali kuyasho futhi inhlanhla, futhi kuyasho ukuthathwa kwenhlanhla yakho, noma kusho ukuthi lo muntu loyo usukupha imali ngaso isikhathi leso kuvela ukuthi uma ukuthi umuntu ozama empilweni, umuntu ophumelelayo, bese uphupha umuntu ekupha imali umazi, kusho ukuthi lo muntu loyo kungenzeka ubona ukuthi awuyideserve i-success noma inqubekela phambili esuke yenzeka ngaleso sikhathi leso, noma le mali onayo empilweni awudeserve ukuthi ube nayo uma uphupha lo muntu ekupha imali. Futhi it's a sign ukuthi if ukuthi lo muntu lo nisebenza ndawonye kungenzeka ubone ukuthi wena awudeserve le mali osuke uyithola, noma ukuthi umuntu loyo ongumholi ongumqashi wakho umphuphe ekupha leyo mali, usho ukuthi kusho ukuthi lo muntu ubona ukuthi awuyideserve leyo mali osuke uyithola lapho. Asikhulume la ngoNondumiso wakasithola uthi yena ngiphuphe la ngihleli ngeke simgaguleke ngigama umgagule ngegama lo muntu umuntu oqavile esimaziyo okhuluma kakhulu, uthi la ehleli nabanye osazwayo futhi bese kuba ubaba wengane yakhe bexoxa kamnandi, uthi ngemva kwalokho base bephuza imbiza bonke ebingo2 liter ke la ebeqhamuka komunye futhi owazwayo bese ethi lo owazwayo umunye abayiphuze lembiza le ngoba lo uyayenza lento yakhe ngempela, uthi bayiphuza kodwa mase beyiphuze egcineni ubona ke isinenhlabathi lembiza. Okay, le phupho leli lingasho ubuthakathi obubhekiswe kuye noma elibhekiswe kulo muntu wakhe noma kubona bobabili laba bantu, kodwa kusetshenziswa isithunzi sabantu abadumile ngoba ubuthakathi buyakwazi ukuthi bebugile abantu besenza izithunzi zabanye abantu. Kungasho futhi ukuthi yes siyavuma ukuthi ukuphupha osazwayo sometimes kuhambisana nenhlanhla noma kuhambisana nokuthi kulento osukuyenza empilweni yakho kungenzeka ikulethele udumo noma ikulethele ukuhlonishwa, yebo, ikulethele ukuthi ube umuntu abantu abamsaluthayo noma abamhloniphayo. Kodwa futhi uma le phupho lingaphinde lisho ukuthi kunabantu lapha abafuna ukuthi yena nalomuntu wakhe baxabane noma bangazwani, yena nalo babengane ngenxa noma yena nobaba wengane yakhe bazoxabana ngenxa ye-influence yabanye abantu ekhona, yabo. Asindlule asikhulume la ngosiphokazi Khumalo. uSiphokazi uthi hey ngisacela ukuza la uma uphupha uxabana ngamazwi nabantu obaziyo bese kuthi ke ngesinye isikhathi ngemva kokuphikisana nabo ufinyelele kubo bese uqala ukhala, lichazane leli phupho. Sizolichaza kanje, uma uphupha uxabana nomuntu noma nabantu osukubazi, uphawu olungasho ukuthi nizobuyisana noma nizothelelana amanzi nalabo bantu uma ukuthi benivele nixabene ngokwangempela. Futhi kungasho ukuthi mhlawumbe nizoba nokuzwana kakhulu kunakuqala nalabo bantu uma ukuthi beningakasenixabani, kusho ukuthi kuzoba nezinto mhlawumbe ezizonisondelanisa ezizonenza nisondelane kakhulu kunakuqala, yabo. Futhi uma uphupha uxabana nomuntu upha komunye umuntu osuke lusho ngqo ukuthi uzophambana naloyo muntu. Kunabantu abanegift yokuthi uma ephupha exabana nomuntu vele ngakusasa uzoxabana nalo muntu loyo. Uma ephupha ephiwa imali ngeke vele uzothola leyo mali leyo, because asiphiwanga ngokufana. Umunye umuntu uyiphupha into yenzeke exactly as it is noma exactly as ayibonile ephusheni, uthi la uphuphe ekhala. Kanti ke uma uphupha futhi usukhala upha olungasho ukuthi kungenzeka kukhona okuzomjabulisa maduze uma ukuthi ungumuntu odangele noma kuwumuntu okhungathekile empilweni njengamanje. Futhi kungasho ukuthi uzozwa indaba ezizokwenza noma ezizomenza ename. Futhi the verse 3 ingasho ukuthi mhlawumbe kunento engamphethe kahle nje empilweni, kodwa angenayo indlela yokuyixazulula njengamanje noma yokuyikhiphela ngaphandle ayitshela abanye abantu. Kanti la uGqoke Judy uthi what does it mean when you dream of a bright shiny moon? Uma uphupha la inyanga ikhanya futhi igcwele, uphawu oluhle kakhulu olusho injabulo ephelele azokuba nayo yena noma nomndeni wakhe.
kanti futhi uma kupha inyanga igcwele ikhanya futhi kunezinkanyezi mhlawumbe ezikhona ecwebezelayo uphawu nalo lolu lusho lusho ukuthi konke kuzohamba kahle noma kuzohamba njengoba efisa ukoketso Judy lo. Kanti futhi la uma uphupha inyanga egcwele icwebezela njengoba esho ukuthi ibe bright uphawu oluhle lolu olusho ukuthi konke kuzomhambela kahle ikakhulukazi mhlawumbe kwezothando futhi uzoba mhlawumbe nesikhathi esimnandi ngaphandle kokuthi axabane noma abe nezingxabano yena nesinqandamathe sakhe noma nabantu asondelene nabo.